Ixesha rhoqo xa ngaba ngomvulo ngalo eli xesha kusukela nge7:30 ukuya kwintsimbi yesibhozo esisuke sinayipha ke umkhulu ngalo eli xesha. Namhlanje sithi asimamkele kakuhle khulu Professor Dokotela masikwamkele sikubulisa enkqubeni Dumani dumezizweni sihlahla somdlebe nondela mzimba bhejembheje mfazo nempandla liziyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi ndaba ikhalamanzi dictionary ndaba ididi umndeni ngibungelele lobi ngiphinde ngibingelele kubaphulaphuli bezwi-Lomzansi. It is a Monday, sweet Monday. Yeah. Sivuke kahle sithi uvukile. Uvukile. Happy Easter Monday. Exactly. To all of you guys who are right now listening, wherever you are, siyanthanda uthando lala. Umfundo ufundile ngiyabona. Yeah. Ufundile. Mkhulu, phamba ke si engxoxweni yethu inkonzo bezinkulu ngapha nangapha njengoba uchilo ukubulela abantu abebethe ba-attend inkonzo siphinde sibheke ekutheni sikwikota yonyaka ngoku kunezinto abantu abazisebenzisayo ingabe mhlambi ebafumane efamasi mhlawumbe baye esigodlweni mhlawumbe bazithole kwezinye indawo abaye kuzo ukufumana uncedo ingabe imithi ingabe ziziwasho ikota yonyaka ungathini mhlawumbi khona efuneke qho xa ngaba sisekoteni ngoba even uhulumeni even inkampani kuba ngamathemu kube ku-review ukubheka izinto uba zihamba kanjani khawusithathe usibeke mkhulu. Okay, lobby, thank you so much. A good question. Asibeke la sithi thina we had a great service Good Friday inkonzo eqale from uLwesine kwaze kwashaya isonto ekseni. It was good. The attendance was very good, and thank you so much kulaba kade besibuka online. Awulimoshanga idatha lakho. Even now it's still there. If you can go to Dr. Khehlelezi YouTube nyanga yethu momzo, that's our page. Uzoyithola zonke izinto bezenzeka. Going back to your question, asenze a typical example. Start imoto uyithelele disk kangaka ngonyaka kanye phinde ubuye nje futhi usele futhi angeke same applies to ebinyangeni iswina manga leyo nyanga mayithi yona lo muthi wami uhlala 20 years egazi never, because umthakatha kadeli every day uyazama umthakathi. That is why nokuqhuma sihlala sesiqhuma ngoba ichitho bayifaka daily. Umuntu mayekuthandazela ethi ngifuna umandla kwehlele ukuthi unika isichitho sesinoJesu phakathi. Yazi singena kamnandi leso sichitho ngoba singena noJesu phakathi. So ke bahlala besishaya vele ngeichitho besifisela kubo. Uma umuntu January, February, March, April, ngo-April ungapheli uApril ungayanga kuyohlola uthi mawuqeda kuhlola uthi ake ngiqale ngiphinde ngivuselele ngakwenza emzimbeni. Bese uyahlala April, May, June, July, August. Hamba futhi ungakapheli August uyohlola uyavuselela kanjalo. So nje umuntu okufanele uhlale uhambe uyovuselela uyohlola ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani. Injalo nje ibalekile. Umkhulu betsho imoto like ukuthi i-service hayi ukuthi uyoyithelela i-disk njengoba kuthiwa emva ka-30k buya imoto 30,000 kilometers you go, you service the car. Ngisho kuthiwa ihamba long distance ayiye eGoli kayi-1 ibuye. Okwesibili masibuye lithi elizwe mayifike eGoli service ikhishwe i-oil omdala nasegazini kunjalo asikucabe silikhiphe leli gazi elidala bese sikufaka umuthi omusha sigeze kanjalo nje. Kunjalo mkhulu ndiyazi ke abantu emakhemisi izintoni namhlanje othi zikhona apho khona amakhemisi ndiyazi khona yonke indawo kodwa khona baba magic oil ukhona uSlekwi abake bazame kunensipho eziwu4 ngigarantine insipho emoya isimanga sensipho ugadla ugadumuzi ziwu4 lezi insipho. It's a shower gel. Masithi shower gel ngesizulu sisho ukuthi iqishi yamanzi lensipho liquid then uyageza ngayo ifakwa amakhambi. But njengamanje sengikhetha ukwenza le esithi yeqhuzu insipho yeqhuzu sinayo insipho emoya sinayo insipho esimanga sensipho sinayo ugadumuzi sinayo ugadla. Lezi insipho seziyatholakala manje usamaqhuzu kanti ke futhi epharmacy sinayo Slay Queen. Uslay Queen ke wenza izinto eziningi. Kunabantu abahlala bezamla njalo. Abantu badala bamabalungisiwe kancane wathi uyohlola umuntu efike wahlula ukuhlolela. Uma ufuna ukubona ukuhlola ukuthi yini ukuhlola awuhambi uyochecka lapha nama ufuna ukubona ukuthi esontweni bekwenza uyobheka ngo-Good Friday ukuthi kwami u-Good Friday bekwenzakalani, and then nange-Sunday ubheka ukuthi ngizobe ngenzani njengoba ngiphuma ku-Good Sunday
Uma ungafika lapha ku-diaconia sizobe sinenkonzo ekseni ngo-7 o'clock. It's a ministry service. Ukhona okwathi hawu kanjani iZayoni ne-ministry ziyahlangana. Noma singadumisa ngayiphi indlela but akumelanga sicwasane. Kumele sihlangane ngoba ngelinye ilanga mangathiwa uJesu uyabuya ake sihlanganise amabandla sonke khona abangagcina bengambonanga uJesu ngoba banalento yokuthi abasonti bayacwasana. Mina ngisonti noZibani, mina ngisonti noSo. Leyo nto nje asinaki sibe very very careful. Watsho kwavokotheka mkhulu, ndiyazi into yobana ke abantu abaninzi baye bathi yazi mkhulu ingxaki endibhekene nazo ndazi banokuqala kweliphi icala umkhulu esigodlweni ikakhulukazi emahlabathini zeziphi iintsuku zoba khona ngazo? Esigodlweni ngiyatholakala Monday, Tuesday and Wednesday. Wednesday wami ntambama from 5 o'clock kuze kuyoshaya the next day which is Thursday ngo-10 ekseni ngisuke ngitholakala eJohannesburg ngisebenza eGoli. So ngiyabona khona okommentayo la ku-Facebook ukuthi imkhulu kuyagcwala kwakho. No, akugcwali kwami. That is why kuthiwa mawuza kwami you come by appointment. Sithatha isibalo kahle nje by appointment bese siyakutshela ukuthi woza ngosuku olukanje so sikhona. That is why namanje ngizoqeda ngibiza amanamba wami uyafona mawufona just nje ukuthi ngicela ukubona umkhulu. Hayi ukuthi mawufona uzothola mina efonini. Ngicela ukubona umkhulu bazokutshela ukuthi ingane lezi ukuthi okay njengoba uthi ufuna ukubona umkhulu sicela ukubhekela usuku. Woza ngosuku olukanje sikunike direction awukhokhi imali ukubhuka. Okay. Uma kunomuntu othi ukhokha imali ukubhuka akuyena uKhehlelezi lo. Ngisho namanje makuthi unomuntu okhuluma na ku-Facebook othi kumele ukhokhe imali engaka ukuthi ubhuke, that is not me. Mina bami abasebenzi mawubambe e-call center bebambe ifoni yakho bakunika i-direction free of charge. Bakutshela ukuthi woza uzobulindelwe so nje and this Thursday ngizobe ngise-Cape Town. Lo Thursday siyakona ngizobe ngisebenzele eCape Town. Ila ngithi mina bonke abantu abafuna ukuvuselela into zabo nabantu abafuna ukuhlola abeze bazohlola babheke ngisho kuthiwa siwakwahlola ngicela ukuthi uze sizobheka ukuthi yini esingayenza manje to upgrade umuthi esawufaka emzimbeni wakho, yini esingayenza going forward ngoba vele usuyingane la ekhaya ungaze usaba ukuthi hey kuyadura lapha mase uza okwesibili iprice vele angeke isafana usuyingane la ekhaya nokukhala kwakho sekuyakhala kuzwakala ukuthi hayi cha ikhali lingane inkosi yami asibone ukuthi senza njani. Ziningi izinto ezintsha enginazo esikoleni ezintsha sha ozothi nawe ufike uyibona ukuthi hey kwenziwa kanje so nje sondela eduze efonini ngeke sikutshele nomuthi wona ngoba ukufona nje manje uthi ngicela ukwenza i-appointment kusasa nje lokho kusayo ngizobe ngilapho Khehlelezi uyafona bazokutshela ukuthi okay fika ngobani isikhathi umkhulu uzomthola. Mhlambi ke empholopholokayi njengoba selevile kokunye kobe kwenza umkhulu kwinzuku ezidlulileyo zePasika ungakhawuleza ungene pha ku-YouTube channel ka Dr. Khehlelezi omhlambi ungene pha ke ku Facebook page kamkhulu nyanga yodumo mzo mhlambi mkhulu incukacha nengcombolo ezithe ungasipha zona kodwa ke nokuqinisekisa uba ke amakhemisi avuliwe embambozweni zeli. Amakhemisi avuliwe as from kusasa ePortchepstein lapha opposite Shoprite sina ikhemisi kaKhehlelezi ePortchepstein. I think ingakaspa noma Shoprite ngakathi uKhehlelezi khona ipharmacy yakhe. We do have a pharmacy khona iLofen Commissioner eGoli sina ikhemisi kaKhehlelezi kanti ke sina ikhemisi lapha eWitbank eDowntown. Ikhemisi kaKhehlelezi khona sibe na ikhemisi number 176 Peter Maris behind iHome Affairs ePeter Marisburg ukhona ngisho no Magic Oil kanti sina ikhemisi ethu futhi enkulu eseThekwini 407 Salmon Grove Anthony Lembethe ikhona futhi ikhemisi esinayo nebandla sinalo eGoli. Inamba eningangithola kuyo abasegoli ngicela inamba ithathe umuntu ongibuka oseGoli ofuna ukubhuka i-appointment yakhe on Wednesday. I will be in Joburg ngo-5 o'clock ntambama ngizobe sengifikile eGoli. MawuseGoli ufuna ukuzihlola noma ufuna ukuzovuselela into zakho noma ufuna ukuzobheka ukuthi kahle kahle kuhamba kanjani izinto zami inamba ithi 066 066 00 00 266 266 33 33 noma makukuthi use-Cape Town noma ula eThekwini ufuna ukubhuka shaya inamba ethi 078 078 936 936 9898 9898 ithi enye 072
072 1234 1234 976. 976. Eyokugcina ithi 63 063 051 051 76 76 41. 41. Ngenze a big mistake lo. Khona la ngibize khona my personal number. Kodwa ngeke ngisho ukuthi yipi, kodwa ngibize my personal number ngiyabona iringa kumina straight ke manje. Hey Nkosi yami, kodwa ke ngicela abantu bathathe inamba ethi 071 071 130 130 78 78 08. 08. Nkulunkulu wami ngibona ifoni yami manje. Hayi ngizwile nami ukuthi hayi ile ngaphumi. Ile ngaphumi angazi nami yini le ngaka. Khona ke lo kuthiwa ngifuna kakhulu impela wenze ukungiphephethaya ngaze ngabiza my personal number ingena kumina. Kodwa ngicela ungangifoneli personal number ngizokuphoxa. Inkosi kakhulu. Siyabulala go Professor go Dr. Khehlelezi ngalo eli xesha siphume